Ubhoboke okugcina uNsikazulu ebhoboka ngenyanga yodumo umzoku Dr Khehlelezi ngenkiyankiya noma ngobunzima bekade yabhekane nabo kuza kwabo. Awuyizwele sikhumbule uNsikazulu ukuthi ungomunye wabantu ke abasebenza kakhulu ke ngokuqeda amaqola. Kodwa ke namhlanje ke inkulumo yakhe ikhomba ukubuya noshintsho olukhulu. Nanti lolu daba awuyizwele. Indaba ezitha ngisakwazi mfowethu lapha ku TikTok. Nginqabile ku TikTok mfowethu. Ngoba phela ngiyakulandela la hayi uthule nje kuthulakela mfowethu awusafaki lutho yini cha. Mfowethu uhamba kanjani? Isazana ngempela manje. Hayi lutho bafayi. Busy kakhulu mfowethu TikTok yabambezelana. Beside mina ngithi angizenzi into zokudlala lapha. Umuntu wenza into zangempela mfowethu. So egcina ziyahubhisana futhi yabo. Uningi nje mfowethu yabo. Kodwa ke ukunqamula nje yonke mfowethu hayi. Sekude impela ngibone lapha mina ezinkundleni zokuxhumana. Azoke ngithi uhlalela nje mfowethu ngebusiness into ezibalekile. Akezwakala amageba mfowethu hayi. Ngiyanibona lapha iqembu niyalisebenzela bafowethu okuyinto enhleke le MK bafowethu. Ngiyababona noKhehlelezi lapha hayi. Baxebele impela lapha ku-MK bazosebenza yabona kuyasetshenzwa lapha. Kodwa wemageba. Uyangikhumbuza mfowethu. Ulendo loKhehlelezi bethu wayishiya uyishaye phansi kwangempela mfowethu. Ngibona mina sivuka ngapha eqenjini nje mfowethu. Wayiwisa phela le ndoda mfowethu. Wayiwisa amageba le ndoda. Hayi ngeke ngiqamba manga hayi. Awuzwe le ndoda. Yazi phethe le nto njalo. Abantu njalo bayibona mina babona uKhehlelezi. Lonto leyo mfowethu ngisho umuntu usekhohliwe niyamkhumbuza nini. Yini ayizombonisa ngabantu kahle kahle. Lokunithi sigcwele ngawe sakulandela. Wale nivusi ilonde ebantwini. Sezaphola kudala. Mfowethu ngafunda uqamanga. Indaba la nodadana bethu yaba indida ngifuna uqamanga. Yabo nje siqala sisebenza. Into ya kwavela inqwaba yabantu mfowethu. Abaningi babo kodwa bezinyanga bemhuba strong. Yabo abanye bethuma ngisho abantu mfethu. Yabo ukuyengela engakufaki lapha na ku TikTok ethuma abantu ethi ukungidliwa uKhehlelezi kanjani. Muthi landela mfethu inyanga mfethu. And you be surprised mfethu uthi ezinye inyanga ezinye ezidumile mfethu yabo. Nafika ndini inkinga kusho kuningi okonakala okukhona la izinto zabo lezi abazenzayo. Noma mhlambe bayabanga ukuthi mhlambe ubani ungcono wenza kangcono noma yini angazi mina mfethu into yabo. Yabo but naye wabhayizwa kumele kubuyele imiceleni mfethu ithayitsika mfethu. Hayi ukuthi ngiyakwazi nje asikhuluma eceleni kanje lwa mama lo angiyamazi phela aqala ngomuntu oyedwa lapha kwangangeku live lapho lwa mama lo yabo kwathi mfethu le ndoda le iqiniso lithi mfethu ukhona ekwazi ukwenza because mina ngayilandela kakhulu yabo ayilandela kakhulu mfethu ndoda leyana one igude ehloli iyahlola la ndoda mfethu yabo ingakwenza kwenzayo lapho ibaqopha bathi iyahlola la ndoda. Yena kunabantu mfethu abasizile ngezigubhu zayo. Unje kuphela usushayekile noma usushawa mfethu wonke umuntu uyavukela. So singisho usuyechaza lo nto leyo. Uma ngavela nje uthi ngichaza ngithi yebo mfethu Khehlelezi impela uyahlola manje ngiyakwazi lokho mina. Ngakuthola ngisabhizi nawe. Ngiyazwe ukuthengiwe wonke into leyo. Ingakho vele ngiphathisa ucingo mfethu. No bafayi. Hayi nginankinga bafa. Into mfethu leyo nje kodwa ke engatheni. Naye kodwa engingakusho mfethu mhlambe ngeke umjaji umuntu uzoba wayinyanga mhlambe kwenze okwenzakalayo. Uyasebenza na umsebenzi mfethu ngokusetshenzela iqembu sethu. Uthi siyahlangana naye futhi commander ya. Into ebalekile into esiza 7 inhlangano kuphela mfethu. Bathi yayilimaza le ndoda mfethu eqhamanga mfethu yabo. Umuntu manje umuntu engimtshela into leyo akakholwa. Wonke umuntu engimtshela into akakholwa ukuthi Khehlelezi mfethu uyakwazi ukuhlola ukuthi zikhona nezigubhu zakhe ayizenzela abanye abantu abamayo kumina abama bathi hayi mfethu mina achaza umuntu and futhi ngiyazi ukuthi ezeqala kwenza igubhu waya kiphi inyanga yamenzela kanjani ngiyayazi nalo nyanga mfethu yikho kuphela ukuthi ke wayimosha. Nabantu ke laba bengihubha ke mfethu ayazi imhube ezinye inyanga mfana hayi and yizo mfethu zamqumba phansi ngempela zenza imqumba phansi yabo bayalo ndaba mfethu hayi
mina nje ngihlangana ngehlonipho mhlawumbe yona ngaba nenzondo ukuthi lo muntu lapho wangibeka esimeni mhlawumbe wangilambisa whatsoever ngabe bakubiza kanjalo ukuthi bayalamba phela ngathi ukuthi ngiyashayeka manje lana iyasebenzi but futhi hayi lana futhi ngingasithula isigqoko kuyona. Hayi makeba kezwakala mfowethu hayi angibona le ndoda ukuthi niyohlala etafuleni elilodwa nje nixoxe even Tony kwinhlangano eyodwa mfowethu makeba hayi angibona indlela kwenzeka ngayo yabona le ndoda mfowethu angisayiboni ndawo manje sengiyibona kancane lapha noma ngithi ngiyalandela epage lawo la ku TikTok isenkonzweni noma kwi-MK nje mfowethu hayi angiboni niyohlangana hayi bathi mfowethu hayi ngiyakuzwa mfowethu hayi lungile makeba nami ngisemgwaqeni mfowethu sizobuye sixoxe.